Ngazoza la usidumela ekuzana azonqaba mina. Hayi, mina ngifuna abantu abaningi beza. Ngoba ngiyazi ukuthi angishoranga. Saba nokufa ngihambele epavement-ini. Yabo la ngikhuluma isiZulu. Manje emavendeni ngikhuluma isiVenda ngoba ngiyevela. Vele ngikhuluma isiVenda. Njengompeli uma umcela umentshisi ngesizulu ukuthi akanani. Mara uma ungeza ngesitepu kuphela uma ngihwara ukuthi ekamuka. Athi mina ngiyazazi ukuthi ngubani. So okuningi impahla kanjalo akusasizi. Akusasizi imoto yakhuluma mangivela uyagcwala. Okuningi akusebenzi. Imali isasebenza. Lo ngihamba kancane mangena emjayo. Uzothi slash uza la. Wena wawuyenze ngiyazi ukuthi naye ungibheke ngemali. Yazi ukuthi hayi ingakho kuhlupheka. Mina nangiphinda lapho ngeke ungibone ngihamba namasebenzi. Mina ngikwazi ukungijinekela. Uyabona mangakutshela uyabona ngiyashaya. Wena ngomunye ufile ubani utsotsi. Uwenzeka ubani azomfela. Nami nje. Hawu. Hello Mzansi, welcome back at home. Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash like button. Uyatrend ubongani maseko labanye abantu bangamadinga sledge molo lapha ku zone 14, labanye bamade angagaluja lapha ku Sithembiso ngemva kuma video akhe lasabalele lapha enkundleni yokuxhumana la bonakala khona down and out, and people are asking ukuthi what happened. Ama actors labaningi siyaqoqa ukuthi lamanye wabona Nkosi yami ukuthi isimo suke sesibi sikacela ama donations, ubone nje ukuthi we Nkosi yami impilo yaze ayaba madima. Ubongani maseko ke yena washiya phansi impilo yebugebengu, wathola ama role actor waduma waba umuntu lo wadikwako ngendlela lesimanga nalothanzwa wako, but abantu beve buhlungu mase bambona circulator lapha enkundleni yokuxhumana bonakala ukuthi hey Nkosi yami ngazi ukuthi impilo seyimshayile, and people were really commenting post ma comments labuhlungu ngendlela lesimanga bathi impilo yaze yaba madima. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell so that you can be notified whenever I upload a new video. This is the end of my video. I am signing out. Goodbye.